Ha bhuti kanti sokuphi mfana bhuti ongilandza lana tasibuyele ebhari yalana. Okay. All right. No, khululeka ungabaleki. Abaleki. No, hayi singabantu sonke khululeka. Set up le. Eh? Set up ni set up. Set up yana. Ubuka kwazi kuphi la. South Africa la wazi kuphi. Oh uyabuka phela yazi ngingakuhambisa nami ngikubukise indawo. Shawu ungabusubuyela eSwatini ungazi lutho. Wazi la endlini kuphela. Usuwazi zonke indawo. Hayi indaba kamake. Wenzani manje Simon? Ubani uSimon ubani? USimon. Eh. Hayi thi bangibaleke futhi. Usujahile. Ngehliswa ngadebit. Zinjalo vele ziyashelela. Ubusubonile ngapha Simon. Simon, ngiyabona. Simon, oh. Bonga check le view. Ngiyacheck. Ngiyakhona kuhambela futhi noma ungangiyekela ngakho. Oh, bethi uzoshibilika phela uthi uyashibilika. Oh. Ngizale sengikufaka emotweni. Oh. Hayi ngena ngaphambili. Awu ungena ngaphambili ngeke kulunge. Oh ubalekile yabona wena ungena emakamerweni. Awu ingane ngapha. Ayithi ungena ekamerweni lethu. Okay. Awona sala ngijika mina. Eh? Mina ngithi bangicamana ngisana ngijika ngibuyele eSwatini. Thanda ngivule iwindow, thanda umoya noma ufuna i-heat. Ah ngicela umoya. Unjani? Uyagodola, uyashisela. Anga. Ngifuna ujabule mina uma u-right wena. Manje uyabona. Ah, isimonyo wenzani manje? Usimonyo? Smalls. Wenzani manje? Angithi ngiyadelula, ngithi ngiyadelula. Hayi ngifaka i-child locker ke manje kanti. Mina ngithi ukuthatha njengomuntu omdala ngihlonipha kanti ufuna i-child locker manje. Fanele ngifake i-child locker ke manje. Ngoba manje uzolimala phela. Mina angifuni ulimale. Ngifuna ubuye eSwatini, hayi bawazi umcemane eSwatini. Uphile eSwatini. Fanele ubuye uphile eSwatini. Angithi? Yeah. Manje musukulimele eSwatini bayothini? Bathi ushaya ubani eSouth Africa? Ngithi ngicachamba nyalo. Uzohamba kanjani usulimele ngifuna ukulimala? Mina ngithi ngifuna wena ukukhipha udle, ugrosele, uhambe uphethe igross, ungafiki ulekise izandla eSwatini. Ubona ukuthi ubuye ekhaya, ubuya kubantu abaphilayo. Siyaphila la eMzansi. Angithi uyakwazi lokho? Angithi uyakwazi lokho? Yebo bhuti. Angithi uyazi ukuthi kuphi la? South Africa bhuti. Kwele ngabade. Ngiyaxolisa shame. Angithi uyazi? Ngiyaxolisa shame. Kwele ngelengele. Ngiyaxolisa. Ngamthaniye. Ngiyaxolisa. Eh. Ngifuna ukuthi wenzani? Anandi mina bhuti bengathi ngithi ndahamba ungibambe kube njani njani bhuti ngiyaxolisa ngithi mina ngicakhamba. Cha ngikubamba phela mina bona uyashibilika ngithi itebhisi. Eh angifuni uhambe kabi nami. Kuleka mawula usekhaya. Eish. Ufuna ukudrive? Ngiyajabula shame bhuti. Oh udrive. Uzodrive. Mana ngizokuvulela, ngizokuvulela. Wena khiwe la. Ah uvakashile ngizokuvulela ngale. Uvakashile wena la. Fanele ukuthi ngikuphathe kahle. Uzovulelwa imina yezo. Wena yonke into oyifunayo fanele ukuthi uyithole. Abantu basesiyafana noma-ke baqinisile. Hayi wena usile type. Mawubuka mina ethi ubuka mina. Hayi awufani naye yena uyakhanya. Uyakhanya lo umehluko. Wena nje wena usuke udobhele wena. Usuke udobhele. Okay ngena ngalena simonyo. Isimon sana mina. Ngena ngale phela simonyo, ngena ngale. Ayithi uyadrive manje. Angidrive. Ish. Siyaphi manje? Siyepaka. Kudinginga shame. Siyepaka ngithi. Kudinginga bro. Kuphi? Kudinginga bhuti wami. Kudinkinga? Kusingani noma ngikula usho khona. Oh okay ngena. Oh yazini before sami phela. Eish. Mina ngifana ukuthi ngiyahlukubeteka. Ah ngena khululeka. Ngenza sathi babona siyazwana. Ngilifake ipani. Elifake, sibalifake. Ngiyaphela fanele nginike wena imvume. King. I3 liter le. Iyona. Eh. Yabo uthi 3 liter nje. Oh, angazi kahle. Ubungayishayela. Ngangayishayela le moto yakho, le moto le ngangayishayela phambili. Wayishayela. Ngathi anginika imali but ngithatha ngihambe ngayo. Oh, akuzoba lula. Ngangayishayela. Wawufaka upetrol. Bekayethile yena. Oh, hayi kuzofaka namhlanje. Sengibona lokhu sengila ukuthi oh ngiyo manje le moto engihamba ngayo. Hayi angiphatha mnandi. Hayi nami ngizokuphatha kahle. Nami ngizokuphatha kahle.